I'm the answer to your every cry, solution for the weary heart. I bring to you good news. I'm Angikubingelele-ke mlaleli nalamhla egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngikwemukeleke futhi eluhlelweni lwetfu lwekufundza incwadzi yetfu yemihla ngemihla lokungiyo iRhapsody yemaciniso lebhalwe ngumfundisi Chris Oyakhilome DSC DSCDD. Lamhla-ke ngilwesine 4 enyangeni yeNyoni ku-2025. Sifundvo salamhla sithi kuthatha emasango etitsa takho. Livesi lekuvula litfolakala-ke encwadzini yaGenesisi sahluko se-22 livesi leli-17 lithi titukulwane takho tiyakwehlula emadolobha etitsa tato. Umfundisi uthi ngesikhathi uNkulunkulu aqinisa isivumelwano sakhe na-Abrahama ngemuva kokunikela nga-Isaka, wenta sethembiso lesibalulekile wathi titukulwane takho tiyakwehlula emadolobha etitsa tato. Lokhu bekungasiko kwemhlaba noma indzawo kuphela. Ngenkhulumo yeliBhayibheli, lisango lelidolobha belimelela ligunya, kubusa kanye nekulawula. Ngakho-ke, kuthatha lelisango kusho kuthatha emandla ngekwakamoya, ngekwemnotfo kanye nangetepolitiki, kusho kubusa. Lesetsembiso besingasebenti esitukulwaneni sa-Abrahama kuphela. Incwadi yabaseGalathiya sahluko sesithathu livesi leli-16 iyakucacisa lokhu ithi Tetsembiso taNkulunkulu tentiwa ku-Abrahama nasetitukulwaneni takhe. Titukulwane takho nguKhristu. Kuba kuKhristu kusho ukuthi uyintalelwane ya-Abrahama futhi uyindlalifa yesetsembiso. Lokhu kusho ukuthi awusiye wokushaywa timo, uneligunya lekubusa, uneligunya ngetulu kwesitha sakho. Haleluya! Uniketwe emandla ekubusa imibuso yalelive ngenca yembuso waNkulunkulu. Ungakwati kulawula kutemfundvo, kuhulumende netemabhizinisi netebuchwepheshe. Nome ngabe nguyiphi indzawo uNkulunkulu lakubeke kuyo, thatha indzawo. Sibusiso sa-Abrahama asifihleki, sivele sibonakale nje. Khumbula loko lokwashiwo lokushiwo liBhayibheli kuMatewu sahluko se-11 livesi leli-12 kutsi kusukela emalangeni aJohane umbhabhatisi kuze kube ngulamuhla umbuso welizulu uyaphangwa futsi labo labawuphangako bayawuhlwitsa. Haleluya! Loku kumayelana nelifa, emandla kanye nekuncoba. Sebentisa emandla akho kuto tonkhe tincenye tekuphila kwakho kanye nakulabasedvute nawe. Awuphili nje kumane uyise lesemehlweni, kodvwa ulapha kute ubuse. Ngako-ke sukuma ukhulume, tsatsa lo msebenti ngemthandazo, ngemavi akho lagcwele kukholwa kanye nangetento. Haleluya! Ungalindzeli kutsi bubi bubuse indzawo lohlala kuye. Bukhiphe. Tsatsa emasango ngemandla egameni laJesu. Ayibongwe iNkhosi. Haleluya. Kuvuma. Mina ngiyintalelwane ya-Abrahama futhi ngiyindlalifa yesethembiso. Thatha emasango etitha tami. Ngithatha indzawo yami edolobheni lakithi, esiveni sakithi nakulabasedvute nami. Ngikhutsata tinhlelo kanye netakhiwo tembuso waNkulunkulu. Ngiyahamba ngekubusa nangekuncoba lamuhla egameni laJesu. Amen. Kuchubeka nesifundvo mlaleli utawufundza incwadzi yaGenesis isahluko se-22 livesi leli-15 kuya evesini leli-17 kanye nencwadzi yaMatewu sahluko se-16 livesi leli-18 kuya evesini leli-15 kanye nencwadzi yabaseGalathiya sahluko sesithathu livesi lama-25. Haleluya! Bese-ke kuthi elihlelweni lokufundza iBhayibheli ngeminyaka munye lamhla kufundvwa incwadi yesibili yabaseKorinte sahluko sesibili livesi lesihlanu kuya esahlukweni sesithathu livesi lekucala kuye evesini lesitfupha kanye nencwadi yeTaga sahluko se-14 kuya esahlukweni se-15. Bese-ke kuthi ehlelweni lokufundza iBhayibheli ngeminyaka lemibili lamhla kufundvwa incwadi yaLuka sahluko se-20 livesi lama-35 kuya evesini lama-47 kanye nencwadi yekucala yaSamuweli sahluko se-23. Angithathe leli thuba-ke mlaleli ngibonge kakhulu ukuthi sihlale kanye kanye silalele livi lenkosi lisafundwa. Ngikholwe-ke ukuthi ubusisekile, inkosi ichubeke ibe nawe. Ngicela ke mlaleli ukuthi uma ngabe bowusengakayemukeli inkosi yethu Jesu, umane usho nankha emagama emva kwami uwasho ngenhlitiyo yakho yonke. Haleluya. Thani, O Nkosi Nkulunkulu, ngiyakholelwa ngayo yonke inhlitiyo yami eNkosini Jesu Kristu, indvodzana yaNkulunkulu lophilako. Ngiyakholwa wangifela nekuthi uNkulunkulu wamvusa kulabafile. Ngiyakholwa uyaphila lamuhla. Ngiyavuma ngemlomo wami kutsi Jesu Kristu uyiNkhosi yemphilo yami kusukela lamuhla. Ngaye nangeligama lakhe nginekuphila lokuphakadze. Ngitelwe kabusha. Ngiyabonga Nkhosi ngekusindzisa imphilo yami. Nyalo sengingumntfwana waNkulunkulu. Haleluya. Siyakubongela ke mlaleli nyalo sewungumntfwana waNkulunkulu. Haleluya. Inkosi ikubusise.